Ufundile ma? Sure. Hayi akubalekile ke lokho kodwa ezami ingane zifundile. Kubalekile phela ngoba uthi mina ngifundile. Cha ezami zifundile ingane ngithi uyakwazi lokho akubalekile ke lokho. Ikona ke kona lokho uyabona ukuthi ikona lokho lokho ukuthi angibuza ukuthi ngifundile. Hawu phela ukubuza manje wena vele kade ungamthandi. Hayi. Sis walotsholwa nini ngamuphi unyaka la? Ngo-2020 ba? Ngo-2020. Yebo. So usuhlale like for 5 years. Yebo. Angamukelekile Still awamukelekile nje. Ubalula udaba ukuthi ade beshonelwe emndenini endawuzange uze ufike ma. Ingoba vela umthandi. Angimthandi ngangibhizi nje. Ngiyalibonga iqiniso lakho ukuthi uphumela ubala ukuthi awumthandi. Kodwa ngiyafisa ukwazi izizathu ukuthi awukwazi ukuthi kube izizathu ukuthi uyingoba phela ma uyona lesbian ukuthi ungakhethela abantu ukuthi yiphi intombi efanele umuntu. Hayi umntanami hayi. Yindaba kuba wena uzobuka ukuthi yena umfana wakho methanda umuntu omfishane wena uzoba nenkinga ngalokho kufanele akhethe wena. Hayi umntanami ngikutshele nje iqiniso elisobala. Ngiyakucela bandla ngiyalidinga. Kowami nje ngangishilo ukuthi angimdingi umuntu oneningane komunye umuzi. Ngokukhulu uyithoba ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV. Mina ngumlangeni uMagasela osidaba silithuli. Uyazi ke lesi siqopho sethu ukuthi la sidingela khona udaba ohlangene nje nomndeni. Mekumndeni inkinga zakhona ithina la isitholakala khona senze sure ukuthi umndeni uhlezi uright khaya lifudumali. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila sisi njani? Ngiyaphila. Ngicela ukuthatha leli thuba ubingelele umbukeli weBlack Life TV uzisho ukuthi ubawa kabani uhlala kephi and then bese uyangichazela ukuthi usibizeleni as Black Life TV ukuthi siphinde sibuye la Maritzburg. Okay, igama lami nguNonjabulo wakamchunu. Ngiyabingelela ababukeli Black Life. Ngibize iBlack Life TV nje ngiyibona isiza abantu uma beneyinkinga zemndeni. So nami nginenkinga ke. Lenkinga le iphatha umamezala. Okay. Yes. Nginenkinga yamamezala anganoma angithandisisi nami mhlambe ingobani kodwa nje unongangithandi unongungixwaye izinto eziningi nje akayikhulumi nami futhi akazi ukuthi yini ngempela engamenza yona. So bengifisa ukwazi ukuthi njengoba engangifuni nje ngamenzani kangaka. Imake sithandwa sami ngiyaluzwa udaba lakho ukuthi nomamezali ushadile. Ngalotshola sisi kwenziwa yonke into sekushado umshado. Umshado omhlophe. Yes. Oh, so uyini enza ukuthi ubone ukuthi yena akakuthandi? Sisi mhlawumbe nje izinto ongayibala ezimbala ukuthi hayi ngeke ngimbone mhlawumbe ngibingelela akavumi yini le nje. Kuningi nje kwesinto okukhuluke nje ade kusanda kushonelwa thina ekhaya. Okay. Njengoba kuyafana ukuthi sengumakoti wakwakhe ngoba sekusela umshado. So akazange azafika ekhaya ukuthi ezongifihlisa ugogo wami. Okunye uma ngabe mhlambe ngifika noplastic kwakhe akakujabuleli lokho. Okusho ukuthi mhlawumbe akangifuni mina ke noma ilokho ngifika nakho angakufuni. Kuningi nje engangithandi ngake ngibona ukuthi akangithandi akwenzayo. Noma ngikhuluma nayo yabona nje ukuthi hayi mhlambe singabe sengamhlupha ke mangimbingelela noma kanjani kodwa nje hayi kuningi impela sengibona ukuthi akangithandi ngezenzo zakhe. Yes ngasho ukuthi angiphiwe. Manje njengoba ubona ngathi akakuthandi ukumtshele kodwa phela uhappy ufiance ukuthi hayi uma ngathi ku kanje na kanje. Inkinga ke unomoya ophansi ke bandla unomoya ophansi. So uma ngabe ngimtshela velathi hayi miyeke uma usemdala ungamnaki yenza okwakho nawe umiyeke uma ngoba vela asihlani naye. So ngiyombheka uma ngiyombona umani mama kunezinto. Avela sithi nje hayi miyeke kanjalo uma ngoba phela usemdala ungamnaki. Yebo. So lokho ngakuphathi kahle. Akungiphathi kahle ngoba phela ngidinga ukwazi. Injani relationship ku fiance naye uma? Bayazwana bona. Kakhulu. Bayazwana akanankinga naye njengoba ngisho ukuthi mina ngibona ngathi unenkinga nami. Bona bayazwana bona. Biological mother? Yebo, biological mother wakhe. Uyo Rama. So, ufisa sikusize ngani mhlawumbe simbize umamezala sizama ukumthola bese mhlawumbe asho ukuthi yini enza ukuthi angakuzwisisi ngoba le nto uyahlukumeza. Yebo, bengingafisa impela ukuthi abizwe akangichazela ukuthi ngamenzani kangaka nje bengangithandi. Cela ungicorrect ngazi noma sengikubuzile yini lo mbuzo ukuthi yena uhlala naye egcekeni noma uhlala wedwa kwakho. Angihlali la egcekeni umnyeni wami sakhela nje umuzi esayidini. Okujana futhi ngena kwakhe asikho naseduze kwakhe. Hayi ngeke.
Angazi mina angifuni ukucabangela ukuthi mhlambe ngenze ukuthi asenzeni kanje sithanda sami because nami nginaso isifiso sokuthola ukuthi yini ngempela yenza ukuthi umama angakuthandi. Mhlambe khona akufihlile ngoba isikhathi abantu abadala kunezimfihlo zabo nje singazazi yabe imfihlo zabantu abadala. Ungathi wena uyakuzonda kanti yena khona enye into omtriggerisha kuyona. I don't know. Ushadile umama eshadile yena noma usashadile? Waye ushadile yena. Yes. Uhusband usakhona? Cha akasekho husband. So washona? Yebo. Uhusband wakho ke wena ufiance wakho wesingakhi kwingane zakhe? Owesibili. Okay. Yes owesibili. Laba abanye obhuti baganile abaganile. Abafana bodwa vele. Yebo bafana bodwa. Hayi ngeke isifuna sami sisebenza kakhulu. Abafana bodwa. Abafana bodwa. Yebo. Una ingane nomkhwenyana? Nginayo ingane nomkhwenyana. Yes. No 5 years. Una 5 years? Yebo. Wena unayo ingane yakho? Yebo nginayo. Hawu wahleka manje. Inaba yakho? Ino 8. Oh. Yebo. Ayi kodwa ngicabanga ukuthi ngabezathu ukuthi nengane ayi mhlawumbe uzoyisholwa yena ngempela ngoba nami ngiyafisa ukwazi ukuthi yisiphi lezathu esenza ukuthi angangifuni kangaka ngamenzani. Uma wakho wena usaphila? Yebo usaphila. Bayazwana kaza asho lutho nje. Akaza asho lutho kuyena uma wami. Azange ngisho ngizomfihisa ugogo. Uhlalela kwakhe Nanasikhathi. Akanaso isikhathi. Dadewethu singasimosha isikhathi azame sithola umamezali. Let's hope ukuthi ngiyasibulala ekachaza udaba lakhe. Ngoba ngendlela umchaza ngayo ngathi umuntu omshungisi unalo ulaka. Yena unalo ulaka noma ngaziphothi unolaka kumina kuphela yini. Kodwa nje menginemsebenzi wena ukhona uba njani nje? Akangilaka kufana nothi angikho. Iobud laba abanye osibari banazi intombi. Banazi intombi ziyaba khona impela yakhe. Uyayithanda intombi azikhokheliwa zenziwe lutho intombi nje kodwa uyayithanda shenge. Vele ngabona. Uyasithanda. So inkingi inami. Hayi akasitshela akakwazi. Bese isikhathi ucabanga ukuthi inkingi uwena mhlawumbe inkingi uyena. Uyena. Asambe somlanda ngana. Ngifuna mina ube right. Mina ngiyathanda uqinisekisa ukuthi musu sibhalelile usufuna usizo thina sifike nosizo. Ngiyafisa impela ukwazi phela inhleli kabi lento ukuthi mhlawumbe khona engakusho noma engakwenza kanganaka uyancane ukungitshela mhlawumbe uzongitshela ke. Angazi ngiyafisa impela ukwazi. Ngiyakuzwa. Uyayizwela ke nambukelo Black Life TV usisechaza udaba lakho ukuthi unomamezala yena uyingoduso lapha kwakhe. Kodwa umamezala akamzwisisa akamfuna la hambe khona. And akukho angakuboni azikho izinto ayibalulile ezidlula lezo ukuthi utheme eshonela ogogwakhe wangafika. Okunye ke nje vele ke nje emndenini bayabona na ukuthi akathande kuzincamela ukuthanda intombi kunokuthi athande umakoti wakhe. Mina ngifuni ukuthi simkhulumele umamezala ngoba phela istory iside lodwa le story yalazi nawe ukuthi hlezi week ukuze siqinise lenkulumo azivele zizama ukuthola umamezala simlethe la sizwe ngayo ukuthi yini inkinga yakhe nomakoti wakwakhe. Asenze nje asihambe nisomlanda. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u062 219 7748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Njengesithembiso ke mbukelo Black Life TV ukuthi mase kuthembisile ukuthi siyomlanda umuntu soke sofika naye qathatha neteam sizozwa ngayo ukuthi ngempela lo double bekwa la eThebeni ngaye yena uyalazi noma mhlawumbe naye ulazi ngenye indlela hayi ngale echaziwe. Anyways angifuni ukumosha isikhathi sawubona mawunjani? Unjani mntanami? Ngiyaphila. Ngomlangeni wamagasela from Black Life TV simenyiwe si invite usisi uthi hayi asiphinde sibuye ngoba mesila eMaritzburg not so long ago. Then wasethi hayi ngeke anibuye nimagasela nginodaba engifuna usiningisize ngalo umsebenzi wethu ke kule sihlelo lethu inkinga zomndeni nje ukwenza usisho ukuthi umndeni sushiya ubumbene kunothando sibe sesilandelela ke futhi makuthi siyabona kunesidingo se counseling siyakwazi ukuthi si provide as a family kodwa silwi nje kahle into esizoyenza ukuthi sihlanganise umndeni azilizo attack. Yebo ngiyakuzwa mntanami. Uthatha lethuba ubingelela umbukelo Black Life TV. Ngiyanibingelela abalaleli ngumbali ngwakaZondi. Ngiyathokoza ukuba nani. Okay Mazondi.
Umrs Zondi noma uMazondi? NguMrs Zondi. Sibongeke. Tate, nangu mother-in-law yamazi usisi? Ngiyamazi. Ngixaka ukuthi usengangibizela amakhamera. Hayi axatshene phela kwesi sikhathi nayo surprise lapho ukuthengela imoto kwazi ba. Hayi. Angikhumbuli ukuthi angakwenza lokho. Okay, hayi asivele siyeke, asingivale yabo. Cha, hayi ungaqhubeka mntanami ngilalela. Yebo. Sithanda sami ngicela ubekele uma ukuthi yena yini emenza ukuthi ehena usibhalele ku Black Life TV ufisa ukuthi sikusize ngani. Ufila kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaxolisa nje. Ukuletha amakhamera bandla. Kodwa nginenkinga lama engazi ukuthi inkinga ikumina yimhlaba. Imake wo ubungazi ngibizela amakhamera ubungakwazi ukuthi ubize umndeni noma usiqoqe nje ukuthi usengazi ungikhiphe kuma TV. Iyona ke manje inkinga le enza ukuthi cha ngiyabuza nje. Iyona inkinga manje ukuthi ngikubize la ngoba uyazazi ukuthi unjani. Nginjalo kodwa kufanele ukuthi ubize umndeni hayi ukuthi ngibizele amakhamera uma unenkinga ngithi. Ubuzoza makulo meeting? Bengizoza ngithi yakwami unenkinga nami ngithi. Mama senze izinto ekhaya ubi khona. Ekwi-meeting ubuzofika kanjani? Angithi bekuzobe kweyomndeni. Bengizokwazi kunamakhamera zomndeni ma. Kunamakhamera. So kwezomndeni izinto. Kunamakhamera kunama TV. Ngoba suke zinami phakathi. Hayi Akwazi. Ngicela ungilalele ukuthi kungani kulethelana. Niyezithoba ma. Ngicela ungilalele kancane bani. Siyaxolisa amakhamera. Khuluma sisi. Lenkinga ma angazi noma yimini inkinga noma ilaphi inkinga. Uma ngabe ngokubona kwami ngibona ngathi usawungithandi. Angazi noma uthanda ukuthi ngigane ingane yakho noma kanjani kodwa nje selokhu ngafika kuleli khaya. Angikho happy mangiphathekile kahle. Mhlawumbe ubunga ngichazela ukuthi isizathu salokho isiphi ke angazi. Hayi asikho njani ngikuthanda ngikukhonzile nje. Ngakwenzani ma? Hayi lutho nje ngikukhonzanga ngikuthanda. Ngakwenzani? Cha lutho nje ngikuthanda. Hawu. Kanjani? Yabona nje ngikutshela mntanami. Umntanami lo. Ube nezintombi ezinhle kabi. Ezi-right. Bengamlindele nje ukuthi angangilethela lo. Inda cela bandla ngokukhulu ukuyithoba sithanda sami. Ngingavumelani nomuntu ozobiza omunye umuntu futhi phambi kwami ngolo it's a sign of disrespect. Ngiyaxolisa mntanami kodwa nje ngimkhonzile. Ngiyakuzwa. Ubona ukuthi ku right ukuthi wena ukhethele umntana wakho uthathana noba? Hayi, bengamlindele nje. Ikhona intombazane engase ngikhethile naye ngamtshela ukuthi funa lapha wena ma. Ngangiyithanda. Ifundile right, inakho konke empilweni. Akafundile nosisi? Hayi angimazi. Uyayibona ke? Ukufunda nothando kungenaphi? Ukona engangidinga emzini wami. Ukufunda? Yes. Bekuyona intombazane nje right. Ufundile or awufundanga? Iyona intombazane ebi-right ebengiyithandela umntanami naye futhi uyakwazi lokho. Uma ukuthi awengakazi asakutshele kodwa yena uyakwazi. Noma ngangitshela phela uyayithanda wena ayiyena. Uyayithanda wena. Emzini wami ingakho mina-ke ngithi. Hayi angazi. Angithi wathanda mina-ke. Kodwa ngisoze ngakwamukela mina kuwami umuzi. Ngokuthini kwami? Cha. Ngokuthini kwami? Sami lutho. Awumamukeli ngoba akayena le ntombazane wawuyifuna wena kwakho. Yebo. Bahlala emzini wakho yini njengamanje? Cha. Babengeke futhi bakwazi ukuhlala. Kowami nobaba babengeke bazi bakwazi. Cha, banowabo nje balungile futhi angiki. Wawukhethela ubaba njoba wena umakoti kaZondiwa ubaba wesizoba wakhethela umamezana? Ha, wayikhethela. Wena indoda yakhe ikhethele eyakhe ingane ingakwazi uyikhethela unkosikazi? Hayi, wayikhethela ubaba. Wazikhethela nje. Babekuphetha kanjani emzini wena? Kahle. Shuthi ngangilento abayidingayo. Ngangilento abayidingayo. Ufundile ma? Sure. Hayi akubalekile ke lokho kodwa ezami ingane zifundile. Kubalekile phela ngoba uthi mina ngifundile. Cha ezami zifundile ingane ngithi uyakwzi lokho akubalekile ke lokho. Ikona ke kona lokho uyabona ukuthi kona lokho lokho ukuthi angibuza ukuthi ngifundile. Hawu phela ukubuza manje wena vele kade ungamthandi. Hayi. Sis walotsholwa nini ngamuphi unyaka la? Ngo-2020 ba? Ngo-2020? Yebo. So usuhlale like for 5 years? Yebo. Still awamukelekile? Angamukelekile nje. Ubalula udaba ukuthi ade beshonelwe emndenini endawo zangu ufike ma. Ingoba vela umthandi. Angimthandi ngangibhizi nje.
Ngiyalibonga iqiniso lakho ukuthi uphumela ubala ukuthi awumthandi. Kodwa ngiyafisa ukwazi izizathu ukuthi awukwazi ukuthi kube izizathu sokuthi uyingoba phela ma uyona lesbian ukuthi ungakhethela abantu ukuthi yiphi intombi efanele umuntu. Hayi umntanami hayi. Yindaba kuba wena uzobuka ukuthi yena umfana wakho methanda umuntu omfishane wena uzoba nenkinga ngalokho kufanele akhethe wena. Hayi umntanami ngikutshele nje iqiniso elisobala. Ngiyacela bandla ngiyalidinga. Kowami nje ngangishilo ukuthi angimdingi umuntu oneningane komunye umuzi. Oh. Ngangifuna umuntu ozoqala ukuzala azali la. Hayi ukuthi uzofika. Angithi kuzophuma imali yomntanami yokondla leyo ngane. Oh. Umazi ngani namanje ukuthi uyayondla leyo ngane ngemali yomntanami. Awucela kuba ngithe wawucelile. Wawucela kuba kumnyeni wami nakumina nje enhlizweni yami wayazi so inhliziyo yakho ayikulalelanga hlahla ubetray inhliziyo yakho manje. Hayi mntanami kodwa nje cha yini phela wena ucela enhlizweni yakho angithi awuzange ucele ngisho uNkulunkulu. Ufisa ukuthi ingane zakho kwesifiso sakho ukuthi ingane zakho isifiso sami nje zonke ingane zami ukuthi nje umuntu ayomthatha uyoqala ukuzalela ekhaya. Lo fika nengane ngaphandle. Cha uyamtshela umfana wakho uyalazi lelo daba. Ulazi kahle. Uyazi ukuthi bathini ngalokho yena umchazela ukuthi ufuna ingane zakho zonke izalelo uzidlalisa umuntu uyathula umntanami. Awuboni sayihlukumeza ingane yakho ukuthi uyikhethele into efunayo ngempilo yayo. Hayi. So awuyiboni nje umamukela umakoti kwakho. Hayi angiziboni mntanami angiziboni. Angiziboni. Udinga usizo ma. Angiziboni. Ngiyakutshela mina ukuthi udinga usizo. Olufana nani mntanami? Awudinga wena nje wena ungavuma. Hayibo wangifaka ke manje kasathana. Cha ngiyabuza wena ungavuma. Uthi uwe. Mina ngivuma ukuthi ingane yami fortunate nami nengane yomfana. Yeah. Ingane yami yomfana ithande noma ba. Zonke ingane zakweminye imizi. Angeke ngilethele ingane zakho. Uzoletha ukhumalo la ekhaya. Kulungile. Wena ungavuma. Kulungile ichoice yakhe phela okuhle yena uzobe eyifundisa njengami. Cha. Iphuma imali yakwakho yokondla leyo ngane. Akuyona yakwami yengane yami. Umsebenzi wami ukukhulisa ingane yami. Ngingenaphi mina ngama choices zakhe? Ayihambi yohlala kubabuwayo. Uma kodwa ngiyibone nje iphithizela lapha iyapi? Iphithizela kephi? Emzini wabo ngike ngiyibuke nje. Isukize kumawayo phela mayihlala nayo. Ayeke kubabuwayo. Uhlala nayo. Ayeke uboko iyona lento engangayidingi. Iyona lento engangikade ngingayidingi. Waphele yami izoshona. Iyona ke lento engangayidingi ke nyanya iyona into engangayidingi. Mina angizange nje. Okay. Mina ngithi asitheni kanje Sithando. Umfana wakho akasebenzi usisi uyena yedwa osebenzayo khona nengane yakhe. Mungenza kanjani esimene esibhena lokho? Ngoba manje ngathi inkinga yakho ukuthi le ingane zondliwa ngemali kamfana wakho. Am I correct? Yeah. So asitheni umfana wakho asebenzi. Kunganzima ke lapha ngifuna ukuqamba amanga. Uyakholwa ma? Yebo ngiyakholwa. Iliphi leli bandla lelo khonza kulona? Cha ayi mntanami asingalidalule. Ngoba uyabona wenzi kahle awulimeli iqiniso. Vele kuyashisa ke lama respect manje angisazi noma nawo ama shades wafaka ngoba ushisa nami ngishisele bangifuna amanga. Angiboni nasemehlweni kodwa ke ngenxa yokushisa manje angazi nje abantu bufaka isigqoki ngoba ufuna ukuthi vele ungabonakali noma ngoba kuyashisa. Hayi mntanami khulileka nje uma kodwa uyazi ngihleze ngigqokele kanje. Yebo. Hayi asikho ke egqokeni mina ngicela ukuthi senze kanje Sithando sami. Ake ngibize umfana ngifuna ukubona ubudoda bakhe namhlanje. Uma usechazile udaba lakho izizathu sokuthi angakuthandi ukuthi unengane yangaphandle. Ngifuna ukuzwa ngawo umyeni wakho ukuthi yena ke njengomfana uthini umfana. Because umfana uyena phela manje ufana sitshela ukuthi usiya kanjani phambili. Ngoba mina yabo le ukuthi uma akakuthandi angi understand ngoba into ayichazayo angi understand as a woman ukuqala lokho. Mhlawumbe yena ngoba banenhlanhla washada ke ingane zakhe zonke ezomuntu oyedwa zobabo yedwa asinhlanhla zabantu ayifani. Impela. Kwaye mina nje kwangoku I have a son. So kusho ukuthi mina ngisakwazi ngemzini abantu. Musana ukudlala ngami bakwethu. Musana ukudlala ngami. Njengoba izola umukelo Black Life TV uma ichaza udaba lakho uthi hayi umakoti akamdingi shema ngamfuna akaza mfune kunomuntu ayimbonela wachaza izikole wachaza ukuthi ufundile wachaza ukuthi izidla intombi kodwa wabuye wazosichaza udaba lakho ukuthi kahle umuntu into angayithandi ukuthi ingane yakhe yondla lengane yakwesinye isibongo ekhona la egcekeni. So mina ngifuna ukuthi senze kanje asimlandeni uhusband bafethu sizwe ngaye from the horse's mouth uthi ufila kanjani about yonke le situation ngoba mina uMagasela
ngidida ingqondo. And from umuntu wesifazane ekhuluma kanje ngomunye umuntu wesifazane ngokuthi yena unani la ikhanda lakhe angifuni uqamba manga I'm so disappointed. If now umuntu wesifazane owenza kanje ukhethela ingane owenza yonke into kuthandazele lokho kube uNkulunkulu. Ufa uNkulunkulu ehlulekile ukusiza kulokho noma kubetray naye noma inhliziyo yakhe akubetray kwakwenze ngefiso zakho yekela abantu baphila impilo yabo bafethu. Mina angimlanda ubhuti khona sobona siqhubeke sinodaba sibone siya kanjani phambili. Sesiphinde sabuya mukelo Black Life TV kusiqapho sesinkinga zomndeni myself Mlangeni uMagasela njengoba de nginazi ke ukuthi ngihle nginomndeni ke wakaZondi uma kade echaza udaba lakhe nosisi echaza udaba lakhe libeke eThebeni ukuthi ufila kanjani ngoma uma usiyachaza ukuthi nezathu nayo ukuthi azizwe ngalolu hlobo kodwa ke sesabona ukuthi kuyaphoqa ukuthi simlando husband sibuzwe ngayo ukuthi yena ufiance brother ukuthi yini ngempela uzizwa kanjani ngale nkulumo kama ukuthi akamthanda kwangampela umakoti wakwakhe uyazi yini ukuthi akamthanda ngempela and uzizwa kanjani ngalokho. Ngithatha lethuba ngikubingelele bhuti wami unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila njengoba sisuzule Mlangeni Magasela from Black Life TV ngicela abantu ubingelele umbukeli uzisho ukuthi ubawa kaba then bese ke sobe sesichazela ukuthi ubizoleni. Ngiyabingelela kubabukeli ba Black Life TV igama lami nguThabani wakaZondi. Sure mfethu. Imama la lachaza ukuthi uma mezala alimisile kahle alihleli kahle lapha kwaZondi but uma usewachaza ke nawe udaba lakho ukuthi uzizwa kanjani manje chaza ndodana lentatu ngitshela uthe uyazi vele kodwa ngicela bandla ukuchaza ngifuna ukwazi ukuthi ngempela uawe ngiqale la but uyazi ukuthi umani nondodakazi abazwana kukhona wona lokho uzizwa kanjani ngalokho ukuzizwa kanjani ngike nginjaka kamiyeke ngoba umuntu osemdala ngoba yikho into ayenzayo naye yeah. Okay. Kodwa mama mdala leyo ndlela. Usho ukuthi nje ufuna ukuthi siphume kwi-topic. Kodwa ke it's okay ngoba uyiganele usisi mina mengizokwazi uku-understandisa. Mama chazele ukuthi ubhuti wakwakutshela uma uthi akamthandi naye makoti. Wakwayikhuluma into kanjalo kodwa sangayinaka. Wathini wena? Ngangitshela nje uyadlala. Mama chazele ukuthi amthandi futhi usho ukuthi ngubani? Thabani mntanami. Angithi uyazi ukuthi umakoti ngathi cha la ekhaya umuntu ozela ingane yakwesinye isibongo. Manje kanjani ngoba phela nawe usandile ngithi wafika kubaba engingayona ingane yababa. Kodwa ubaba wasikhulisa sonke ngendlela efanayo. Awuzakhala. Hayi Sandile. Hayi mntanami kodwa hayi Thabani. Amagama mangaka mfana? Ima woma nawe nengane engazalwa kaZondi? Asigaxe. Asikhulumeni phela musuthi uya isikhathi uyasimosha ke manje namfuna ngahloniphi kanti ngumuntu ohloniphayo nje futhi oyithobile. Mntanami. Hayi ngoba kunjalo. Kunjani? Kodwa into esasivumelene nobaba ukuthi ingaveli. Okay kulungile ke wena ngoba iqiniso uyalazi noma ingangaveli. Indaba ufune into ongakwazanga wena ukuthi ufike nayo kaZondi. Ngangathandi kahle mntanami ngikhulume nje iqiniso esenhlizweni yami. Yeah. Ngangathandi ukuthi lezi ingane njoba nje nginabafana bodwa ukuthi bangafani nami. Ngangifisa nje okwami ukuthi kufike umuntu nje ozoqala ekhaya ukuzala. Imake sekwenzekile kumfana wakho waba ichoice yakhe ukuthi ufuna ukuletha umuntu ovele amthande evele senengane. Kunzima bengathanda ngifuna uqamba indaba manje wathi ungathandi ngoba uthe kusenhlizweni yakho nami ngifuna kona kusenhlizweni yakho usuyathanda manje. Cha hayi mntanami ngoba manje sekusuke kwavela kumakoti nangele ndlela ekuvele ngayo kuvela nakumakhamera. Hawu kusho njengoba ngithi nje solando ubhuti wena uyaqhaqhazela uyabona iqiniso uzophuma muyitshela ukuthi nje kuzobe iphathi yakho. Kona kunzima ukwamukela. Angafihlo kanti nawe. Makoti ngcono wena mongafihlile. Bekungafihlile kusho ukuthi unemfihlo kukhulu kunye kufihlile. Cha noma bengikhulu indlela esasivumelene ngayo nobaba manje ke sekusuke kwavela kanjena. Ngangafisi mntanami ngangafisi eqinisweni ngangafisi ngangafisi nje ukuthi Thabani mntanami uyazi ngakukhuluma nani lokho ukuthi angifisi. Inkinga phela manje ngikwazi ukuvumelana ngempilo yami. Mina umuntu engimthandayo uyena. Yes. Nangendlela ngiphatha ngayo iyona ndlela engangifisa ube nonkosikazi ozongiphatha kanje. Okwengane ukubeka eceleni ayenze lutho ingane. Mntanami
Ngizoxolisa ke Thabani lapho kuloko. Ngoba sekusuke kwavela kanje. Bengayimisele bengazi ukuthi kuzovela kanje. Ubuzohlala nale mfihla kuze kube yini? Angazi. Usibuya ngizonda nje ngeze ngiyongena egodini ngenxa ukuthi nje nginengane eyangaphandle nawe unengane eyangaphandle ungizonda into esiyona sobabili phela mina nawe siyafana ayikho into ehluke ngayo bengithi usazobuya ushintsha umqondo ngenxa yengane njengoba ububona nje ngekho lutho mina ngilamukela kuwena ngingenzi lutho ngingazi ngisho kwifamily yakini bese kuthiwani cha mingathanda ngifuna ukuqamba amanga uma ungathandi ngobani ngoba enengane yangaphandle ngoba enengane mntanami khona lento ukuthi umuntu uma inengane omunye umuntu bayabuye babonane ngale emakhosombini wawenza kanjalo yini nawe noSandile nobaba Sandile cha basebasha laba bangakwenza wena umnganani ngesikhathi uhlona nobaba Sandile ekhuliswa ubaba Thabani ngesikhathini sabo mntanami ufuna ubuye ucabanga uyazi kanjani leyo nto ingakazi into obuyenza kusho nawe mali ngeke wazi into ongayenzi ngeke mawazi into ongayenzi ngoba asidluleni kulento asikwazi sifuna solution ayigambi yazile kuzo attack uma ungizwe bhuti wami but sifisa ukuthi nomakoti afile amkelekile yabo so naye unenkinga ukuthi mele lapha yana emagcekeni kuthandwe intombi kunokuthi kuthandwe yena njengomuntu okhokheliwe manje izathu zakhe zonke nje izathu asayibekile ayihlangani kunzima kona yini enzima kakhulu ukuthi ngimamukele kuzoba nzinyana kodwa ngizozama ngoba sekusuke kwavela ngalendlela osekuvele ngayo buka nezwe lonke manje sengumuntu omubi aya umombo omuhle kabi futhi ningi kuyakufanela le pink kodwa iqiniso silifunayo la ukuthi isiphi isizathu sokuthi ungamthanda umakoti kodwa mawukuthi isizathu sakho ukuthi nawe nengane ngaphandle nawe nengane ngaphandle mangeke nenzi kahle zomamezali ayingeke nasishwebisi angixolise lapho mntanami bekuyiso nje isizathu sokoze kufihlwe ingane ngoba nina nifuna ingane zeni wabantu abangakanayo ingane mama wenkonzo njalo unenhliziyo embi kangaka nayi phela ungakhuluma kakhulu ngisaphinde la zonke idlisa umoya engcono mina ngiyahamba kusomamezala wakho wena uyabona konke kona konke ngiyabona umoya hayi cha sizila uSandila yini ingane yababa la ekhaya la isini kodwa ubaba wamthatha njengengane yakhe naye wenza njani ngoba nami ngikwazi ukuyithatha ingane yakhe njengengane yami emzini wami sinomuzi wethu eceleni engawakha ngibalekela zona inkinga eziningi indoda baba indoda ukodwa hayi mntanami angasazothatha isikhathi kodwa ngizozama hayi ngiyakucela bandla hayi ngizozama kodwa ngiyaxolisa hayi gambi wenza iphutha uvumela inhliziyo yenza kakhulu wayitshela ukuthi unepower einganeni zakho ya understand leyo nto of which akukho fair kumanje wena uhlukumeza your own child ngokuthi awufuni ukuthi uyisupport einqumeni zayo and nawe uyibona ukuthi yenza kahle kakade you understand angikuforce ukuthi uthande umakoti but ngizama ukubeka umqondo okuhlakana ukuthi kulesi simo singaphuma kanjani kusona ngoba sidinga ukuthi bathi ngizwa naye ngimkhoza ukuthi usawumakoti naye ukhuluma kwakhe efanele yabo kahle kodwa ukuthobele kakhulu kodwa wena wenza ngiqiniso but mina njenge from Black Life TV azizile ukuthi azothi hayi ngoba sesimbambile ke phezulu kwakhe cha sifunde njalo kodwa iqiniso silikhulume nje awenzi kahle khuluma noNkulunkulu wakho khona into engekho right hayi mntanami ngiyaxolisa ngicela nje uNkulunkulu akusize ukuthi ukwazi ukwamukela ukuthi ichoice umntanakho wena umntanakho uyamthanda lo umbona umthanda khohlo yena for sure senengane ezo3 uma engafika ningane ngiyithanda la ntombazana misinengane ezo3 usafisa ukuthi ubuyelane naye umfana phela ngiyakubuza nje mama cha kulungile mntanami ungayithatha yona nengane ezo3 uyamazi umuntu uma esenhlizweni yakho wawumthandile kufanele umkhulekele kumoya wasathana awu kwaze kwanzima ngiyaxolisa abantu abamthabani ngiyaxolisa mntanami ayikho inkinga mama ngiyakuxolela lo nginayo umakoti ezokuxolela umthande naye njengoba uthanda mina nabo bonke intombi zabafowethu bathande ngokufana hayi ngiyezwa mntanami makoti asidluleni lapho ngiyaxolisa nawe
Anginankinga nje nawe manje. Ngifuna izizathu nje. Bengifuna izizathu ukuze nami mhlawumbe ngizoxola ngaphakathi ukuthi awu kanti nakhe ngakwenza nakhe ngonanga. Anginankinga nawe mina kodwa-ke ngeke ngisazi noma uzobe uxola kusangempela noma mhlawumbe uzobe usangipretenda. Kuzoba nzima lokho. Ayikho into engizoyenza. Uyakholwa kodwa nasithandwe ukuthandaza. Peace, yebo ngiyakholwa mina. Awumthandazela uNkulunkulu kuzozenzakaleni. Peace nje anginankinga noma mina. Hayi ayidluleni makoti thabani mntanami ayidluleni. Siyabonga. Yebo ngiyabonga nawe mntanami ukuthi uqhamuke nalesixazululo. Ngiyabonga kakhulu. Uzizwa kanjani ke Thabani? Hayi ngizwa kungcono manje. Mawukuthi naye uma uyamxolela nisezomthanda umakoti wakwami. Mfethu. Yeah. Ngiyanizwa ke mina. Kusho ukuthi ngokwakho sisibona ngathi sizamela ukusiza Black Life TV. Yebo ngibona ngathi impela nizamile. Nizamile impela nizamile. Ukuze siqiniseke lesi simo ngicela ukuthi siniprovide ngosizo locwepheshe counseling. Nawe sikhona uzozama ukuthi uthole indlela zokumxolela. Ungizwile ngithene ekuqaleni kwesisikhathi uyicathi inkinga uwena kanti inkinga uyena wena umnikazi wendaba because indlela asechaze ngayo ubhuti ukuthi yena angithi nosibanibani kahle kahle labo ukuthi uyena lo uzonda yena ulungisa yena ngawo ngengane yakhe basically because ingane yakhe imiyenza lento ayifisa yena uzoba right. So unfortunately akusebenzi kanjalo wena ufanele uhile sithanda sami wodwa kodwa ke ngoba siyakuthanda noma sikubuzile imibuzo wafila ngathi mhlawumbe uya-embarrasseka okubalekile ukuthi uthole usizo ucwepheshe bakwazi ukululeka ukwazi ukuyiqolela ukuze ngoba nalabo abanye basazogana uzophinde wenza izinto ezihlukile kunalo ucabanga ukuthi wena wenza kahle kanti awenzi kahle. Akekho umuntu perfect ke bhuti wami so amaphutha nje akhona emhlabeni nami I'm not perfect khona umuntu ongathi mekhuluma ngami athi ayingeke uMagasela omunye athi hayi uMagasela she's so sweet you understand impilo nje kanjalo but emaphutheni okubalekile ukuthi ifunda and ube nesikhathi sokwenza introspection uyibuze kwesisikhathi uthi ukukhuluma nawe ubona ukuthi lento right in or i wrong uyizwe into meqhamuka from the evil side or from umoya ongcwele if uyakholelwa uNkulunkulu. If awukholwa uNkulunkulu khothame kulokhothama again ukuthi hayi ngisizeni yabo ngoba manje angiboni kahle ungaze uphuthele umakoti o right ohloniphayo okuthandayo ngenxa ukuthi usafuna lo ya Beyonce singamazi mhlawumbe nawe senengane ezo4 kodwa sikho ke lapha njengoba izela ke mbukele Black Life TV udaba lakaZondi sizamile ukuthi sizama uxazulula and ngiyathemba ukuthi naye i-counseling ngizothatha indima yayo idlale sibone ukuthi sigcina sifike thina sobuya nje senze follow up sibone ukuthi sisaphatheke kahle emzini nobhuti uyabonakala ukuthi naye unakho ukujabula enhlizweni yakhe zomuntu kade bemchazela ukuthi ayena umuntu okhuluma kakhulu kodwa lento bimphatha kabi and nomama wakwazi ukubona ukuthi lento ayenzayo ayihlukumezi usister udaughter in law kuphela ihlukumeza nayo ingane yakhe la izalayo ngoba phela manje ufuna ukuthi ingane yakhe angayisupport einqumeni zayo ufuna yena ingane yakhe yenze lento afisa ukuyilungisa kuyena uqobo lwakhe ayenza naye ingene emndenini waZondi mina umlangeni waGasela ngithande kumosha kakhulu mase lunje udaba ngathatha ngilihambise le kocwepheshe emva kwalokho uyazi ke nawe usuyisilungile into mina ngithanda ibhadi bafethu please make sure you do like subscribe and like siyabuya sisempitha It's the Black Life TV